Umhlangano okhethekile wesigungu esiphezulu se-SACP angeke uguquke ube ingqungquthela yokukhetha ubuholi. Lokhu kushiwo iqembu njengoba lithi ke lokho kuzobe kuphikisana nomthetho sisekelo wamabomvu. Kepha iSACP ithi ke lusadingidwa udaba lokungenela ukhetho oluzayo ngokuzimela. Umhlangano weSACP ubanjelwe eMpumalanga yeGoli. iSACP ithi sabona bumqoka ubudlelwane nabo neqembu elibusayo, kepha ithi kudingeka kube khona uguquko kwezinye izinto ukuze kuqhubeke lo budlelwane obukhona. We still believe in the relevance and necessity of the alliance. That's what our resolution says. But then our resolution directs us to say, however, we need to reconfigure the alliance. That's our preference. Contesting elections as part of an ANC list, but in a reconfigured alliance. Ubudlelwane bamabomvu nokhongolose buphinde bube nomthelelo ekuthini ngubani ofanele ukuba ngungqongqoshe nokuthi kanjani. Kepha amakhomanisi athi azosebenzisa le ngqungquthela yawo ukucacisa mayelana nendlela amalungu ayo angena ngayo ezikhundleni kuhulumeni. According to our rules, if a Congress, a special national Congress, has to be elective, a number of provinces must make an official request to the Central Committee for such a consideration. There was, however, an issue that was raised by one province regarding elective special Congress, and that meeting overwhelmingly rejected that idea. So because of that, it will not happen in this special national Congress. iSACP ithi kule ngqungquthela kuzobukezwa nezinto esezenziwe kwezaphakanyiswa engqungqutheleni yeminyaka emibili edlule nokubheka izingqinamba ezifana nokwentuleka kwamathuba omsebenzi, inhlupheko kanye nokungalingani ngokwenhlalo okukhungethela elizwe.